Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshweni libingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Namuhla ke angihambi ngedwa, ngihamba nomuntu omkhulu ubaba uNhlanzi. Baba Mbanjwa. Niyaphila baba uNhlanzi? Hayi siyaphila siyathokoza kakhulu Mbanjwa. Hey baba uNhlanzi ngihlala kuyintokozo ukuthi ngibe nawe la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Ba. Inkulumo zethu baba uNhlanzi baningi abantu abazigxekayo kodwa ababaningi ngaphezulu kwabantu ezibasizayo. Yeah. Uyabona? Yeah phela isithi sindalike isoko elingenasi. Kunjalo. Uma isoka nje noma ngabe isoka kuba khona lo muntu njoba nenkinga yalo busoka bakho. Into ebaleki nesenze umsebenzi wethonga nomsebenzi kaShembe nomsebenzi nje wesintu uqhubeke uye phambili. Yona kubaleka kakhulu okunye kusemaceleni sikushiyela kubona. Mhlambe baba uNhlanzi ngike ngithanda ukuthi ngaso sonke isikhathi masifika kule channel sizethule kahle ukuthi ubani wakwabani ngoba i-channel yethu ihlala inabantu abasha ngaso sonke isikhathi. Njengoba ngithi uNhlanzi nje kunomuntu ozodideka ukuthi uNhlanzi igama lakhe noma isibongo. Hayi uNhlanzi sithakazela igama umbuso ngokaShembe isibongo. Khona impela ebukhosini ngokusebenza ngisebenza kakhulu ngokukhuleka iziwasho ayi nokuthi nje Mbanjwa kulelela kakhulu abantu laba sebedinga uyolwandle. Ngiye ngithukeke umuntu umethi Mbanjwa ulwandle umuntu oyinazareth akangeni khona kodwa bese uyaxaka ubaba omkhulu mhla iqala ufike webhabhatiso abakhona webhabhatiso futhi uyena owalimisa umnikazi wolwandle uShembe yabo olwakhe manje bawusitshela ukuthi wena Nazareth phela ukuthi abantu bashumela lezinto umuntu othimeshumela weza ukukhuluma umuntu kodwa akayazi umsoka lethu ukuthi isukaphi. Hayi nami ngivula khona la eMozambique. La eMozambique abantu bahamba babhabhatisela ulwandle lwaShembe. Uyena walimisa ngaba abantu ngaba kabhubha inqwaba yabantu akalibambi namuntu manje ukuthi wena singayolwandle uchaza ukuthini uthi singaye kumnikazi khona intshumayelo futhi engayizwa kuthiwa wathi egudla la ubhombele eyobhabhadisa abantu olwandle gebela lapha eyobhabhadisa abantu olwandle kuthiwa sabe sesima isilwane sikamhlola kuthiwa sabonakala sithi sabe sesithi akutshela umlungu la ngaphakathi ukuthi kunomuntu obhaje emshinini yabona ingaleso sikhathi impela wayakobhabhadisa abantu bakho cha ukuthi wena Mbanjwa abafowethu nobaba abashumeza nabafundisayo base bayikhuluma into ingabi nesisekelo igcine sisiqhatha nabantu bangaphandle kunjalo into okufanele bayikhulume ulwandle Mbanjwa lineminyango ngicabanga ukuthi uyazi lona ulwandle lunomnyango uma uhambisa umuntu olwandle uyokwenza into ewusiko noma ngabe uyombhabhadisa noma uyogeza nje noma uyophamisa uyogeza amathunzi angisho kanjalo kasi ngolwandle sebenza khona uzogeza amathunzi kunemnyango awuyi noma ikuphi kunjalo angithi uyayibona lonto ngoba phela nakhona olwandle Mbanjwa uma uyakhona ufuna umbulele kuwazi nenqubo mgomo yakhona ukuthi ihamba angithi umuntu akaya Mbanjwa ezibeni eyobhukuda kunomehluko umuntu umezibeni eyobhukuda noma ezibeni eyobhabhadisa yabona lo yabona lo ngoba uma uyezibeni Mbanjwa uyobhabhadisa umuntu fanele wazi umnyango onengilosi yalabantu ezokwazi ukuthi bageze laba abazobhabhadisa ngithi ayizwa nje iqale Mbanjwa awukuthi uma uyezibeni yogeza umuntu ungena noma ikuphi into abasabantu bangayiqondi lo uma uhamba ngendlela kaNkulunkulu nendlela amathongo nenyanya nedalo uyambuleleka ngaleyo ndawo uyihambayo uyayibona into enjalo ngomunye umezibeni uyezibeni uyibhude nje uyoyigezela kunankinga kodwa loyo bhabhadisa kunendawo la kusibhabhadiswa khona eqondene nale ngilosi ezolekelela labantu igezela abantu abazobhabhadiswa akungena noma ikuphi lolwandle kanjalo Mbanjwa ungalibona lithuli thina ngemfihlakalo yethu siyawazi umnyango la kungenwa khona uma uyogeza umuntu uyokwenza izinto zikamoya awungeni noma ikuphi akithi yibona uyazi baba uNhlanzi ingoba nje abantu yabona abantu mase bekholwa ngivele ngingasazi noma abanye kuyabakhubaza ukukholwa emqondweni yabona kunomuntu othi mase ithathile inkolo esekholwa thola ukuthi ayisekho enye into manje ayicabangayo usazini ukuthi njengoba esekholwa nje yonke into eyinkinga yakhe izoxazululeka njengoba esekholwa kanti ukukholwa kahambi kanjalo ukukholwa Mbanjwa kokuqala wena nje qobo lwakho akwazi ukukholwa uma idala zakho zikuphikisa kokuqala nje Mbanjwa ukukholwa Mbanjwa
okuhle ukuhambisana nenyanya nezidalwa namathonga phezulu kwakho. Uyabona? Ngoba mbanjwa thina qobo lethu sinamacala nezone asikwazi ukukholwa. Ibona abantu esibakhonzelayo noma esibakholelwayo, ibona abantu abenza ukuthi sikwazi ukukholwa ngokuvuma kwabo. Uyabona? Uma wenza izinto kakhulukazi uma uzokwenza izinto ezokukhona uma uhambisana nenqubo umgomo yesonto, ngathi ungancika kakhulu emathongweni. Uncika kakhulu enyanyeni ubalalele ukuthi bathini. Ake ngibuze lo mbuzo lo baba uNhlanzi. Ngenze lo mbukelo omusha abantu abangakwazi. Ya. Uthe umbuso wakwaShembe. WakwaShembe enquthu. Noma wakwaShembe ekuphakameni emhleni. Yeah. Mizi kababa omkhulu le. Buhle bokuphakama. Inkolo le yamaNazaretha, amakhosi ayiphethe, amakhosi akini. Abanewethu amanye obaba. Ya, abanewethu amanye obaba. Okay. Yeah. Njengoba uNhlanzi lenkolo esikhonza kuyona kuyinkolo yakwaShembe. Mbanjwa. Uyabona? Yeah. Indaba inkulu yabona njengoba manje kumhla ka15 namhlanje kuJune. Yeah. Kwelamathongo ngiyacabanga ukuthi kuyanyakaza kwelamathongo. Ngoba kusondela indaba enkulu. Yokungena komdedela. Umgubho wasemhlabeni nasezulwini. Njengoba uNhlanzi na kwelamathongo kunyakaza. Nathi ngala siyanyakaza. Ayikho indlela. Kungabe ngenza kahle yini uma njengoba kuzongena umdedele? Bese mina ngivele ngokungenisa nje ngingaqalanga ekhaya. Ngafike ngabika ukuthi ngiyakwaShembe manje. Ngoningenisa. Awenzi kahle. Ugibela imoto istaff lokho. Uzolimala. Ngoba njengoba uhamba nje uya lapha kaShembe uhamba nobani. Ake siqala ukuthi yini umdedele. Umdedele noMary 29 manje ukhona. Umuntu okwazi ukufunda iBhayibheli olifunda uqala iqaleni iziphume egcineni. Umkhosi wabantu abakhona nabangasekho ukuxhumanisa bona bayakhunjulwa amathongo njoba kukhona lapha imigubho besambe besiyaphi emalibeni. Yabona ukuthiwa kabheka bizayo. Ngithi umkhosi wabantu abangasekho awusuke abantu abaphilayo bebakhumbula okhokho babo nokhokhokazi babo omalume babo omalumekazi abo omkhulu nogogo. Uma wena usuke usuhamba uthi uyakaShembe ungababikelanga uthi bazokwazi kanjani ukuthi wena webamene ngoba kumele ukuthi manje yonke into oyenzayo uyibike kubona. Omunye umuntu waUNhlanzi uthi mina njengoba ngikholwa yonke into kumina ehamba phambili. Yisonto mina lokuqala. Okusho ukuthi ngizoqala esontweni bese ngigcine ngokubabikela ngoba phela khona abantu la abake basho ukungiqeda mina uma ngithi yonke into iqala ekhaya kuqala. Hayi. Abantu into yesonto laKaShembe iningi labo manje ngiqamamanga ayi. Badinga ukuhlala phansi nabantu abafuthiwe. Angeke ngisho ukuthi nomshumayeli nomfundisi ngoba bakhona abafundisi manje abangazilahlekele kwabo. Khona abashumeli abangazilutho ukuthi uyabona lo akazilutho. Ngimbuke ngithule. Hlala nabantu abanesiphiwo nabamkatshubovu nabambulelekayo nabaqondayo ngenkolo yobuNazaretha ngoba manje inkolo yobuNazaretha bayiphambanisa nje manje inkolo yobuNazaretha imnandi kabi sweet omnandi kabi uyabona lo uzogcina manje manje uthatha into ekhulunywa umshumayeli wakho noma umfundisi abanye abafundisi nabo ukhona ukuthi ayikhuluma uzwe lento ekhulunywa umfundisi akuyona. Mhlawumbe ngibuze baba uNhlanzi inkolo kaShembe ngibuza wena njenganomuntu wakhona okhulile nezalukwazi ezindala mhlambe zakhona ezakuzahlala mhlambe noBhombe ezaza amakhosi azasemqalo wendlela ogogo basifundise kakhulu mina ke nje ngifundile nje kakhulu kogogo ngalento yalapha ekhaya okuningi kakhulu ngiyaqonda ngoba uthe abagogo manje gogo bese bekhulile agogo sebebancane kakhulu abakhona ngafuna ukwazi ngezinto ezingamasiko ngezinto ezinqubo umgomo yenkolo yobuNazaretha. Ngibuza kuba kogogo baba amakhosaza mhlasa emqalo wendlela. Yizo lona. Kuhle kakhulu ke lokuba uNhlanzi. Lengifisa ukubuza khona ke kutheni. Kanti inkolo lena kaShembe uma mhlawumbe ogogo babekuxoxela. Bathi kuba khona isikhathi la yofika ixabane khona nomsamo.
uma usuyinazaretha bese kuba ukuthi awusakhuluma ilutho emsamo awusacela ilutho emsamo sinamanazaretha akafundisa abantu ukuthi ayethuka wona ukubona amanazaretha esabeka amathongo phambili esabeka umsamo phambili ecela emsamo khona omunye nje okwakhomment enkulumeni yami wathi mina ayangisamlaleli lo muntu uthanda kakhulu amadlozi uthi ngithanda kakhulu umsamo wakithi ngithanda kakhulu amathongo ngisho uhamba yedwa uma umuntu esenkulweni emnazaretha oqala mbanjwa akahambi yedwa njengoba manje labantu beyinkumbi bengaka lapha esontweni bathunywa ogogo bathunywa amathongo bathunywe amadlozi bathunywe inyanya zabo uma uthi wena usakholelwa kuba kanti wathunywa ubani esontweni wena wamane wavuka nje waba yiNazaretha ngoba phela njengoba bemlapha bamele bona babalungisele babathethela amacala uma uthi awusakholelwa kubona bawukhisho bani isigudini sosisi ubani uzobakhipha emajele ubani uzokwazi ukuthi wena abanikelela impepho uyabona bathi ke babunhlanzi kulungile mabezokwenza leyo umnikelo leyo abazobenzela yona kodwa kusekho abazokwenza ekhaya uma kukhona into abayifunayo bazonikela kushembe bacele ngoba nabo labantu laba wena ocela kubona bakulethela kushembe ukuthi woza nawe uzobaxazululela yini abazokunikeza yona ekweni besadinga ukuxazululela lento iqale ngoba bamkhulu inyanga ezunelanga ekuphakameni ababa omkhulu benza umcimbi benzela indlamhlathi angithi yeza lonto njalo ngifuna ngiya kulento ishoyo mebenza umcimbi benzela indlamhlathi bekhumba baba omkhulu bemhlabela inkomo bemenzela umcimbi omkhulu ifika indlamhlathi ithi bantwana bamkazi ngafo kulapha beyenza obaba omkhulu benza nabafundisi kwapha ukuthi bazi balanda umkhulu lento abazi umkhulu wethu usifehla uyizwa lonto ngiya kulento ishoyo yamathongo okuchaza lo mcimbi mebewenza fanele bawenze ngendlela yamathonga hayi ngendlela yesonto abamazi usifehla esontweni waziwa yithi esuzalo uyabona okuyena uthina owukhokho omela amathonga nenyanya zakashembe oyena omela umsamo wethu umkhulu wethu usifehla ake siyiphindele uyayizwa lento ake siyiphindele ngifuna ukuthi bayizwe kahle uthi babunhlanzi kunesikhathi la inkosi ilanga nenyanga ekuphakameni babenza khona umsebenzi ekuphakameni besizwa befundisi nabashumayeli bethi benzela indlamhlathi kaMayeli kodwa indlamhlathi besifike ithi ngilaze ngafa kulamba abantwana babo baphinde baza baba nomhlangano antizondi kwangqonyuswa bavumelana kwaphuma bazi baphuma nesinqumo sokuthi cha ake silande usifehla uzalwa yini umntado bomqalo endlela akazalwa indlamhlathi ufuna ungizwe kahle uzobona ithonga liyasikhathela umuntu namhlanje nina ngikhuluma indaba uthi umshana ithonga hlala noma kubani thina ke abantu bami ahlulile bamlanda umkhulu usifehla uyahamba ngenyanga sitshela ogogo uzonyakazisa lonto sitshela ogogo uze la ekhaya wahlala ekuphakameni manje kade sentabazo ukuthi uye manje umuntu ozothi makonze umcimbi la ekhaya kube uye oshisa impepho imicimbi yasemsamo hayi yasesontweni imicimbi yasemsamo yamathongo yomayekisi osokhabuzela omzazela ngithi yabona lonto yabona imicimbi phela manje basenza imicimbi yasekhaya usuke singenza imicimbi nje senzela ibadla senzela inyanya namathongo uqedile zakonhlanzi ngoba nawo amakhosi njengoba ekhona nje ayazalwa amakhosi bekhona aphahlwe amathonga nenyanya namakhosi akashembe angasekho aphezulu kwabo uyabona lonto manje akwazi manje ukuthi uzositshela ukuthi wena la ekhaya kunoguqa la ekhaya makuzoba khona kuzoba nje umhlangano omkhulu kunempahla efanele ziye kuneyinkomo eyiwayo eyibika kubanikazi eyibika emathongweni eyibika emakhosini kamoya yabona lonto njengalo akwazi ukuthi akwenzeke ukuthi makuzoba njengoba kuzoba nomhlangano kungabe khona inkomo ehlatshwa eyibikela amathonga nenyanya zakashembe eyibikela amakhosi akashembe manje na uma wena uthi wena akashembe uvunile esontweni umsanga usenkingeni enkulu manje omunye umuntu babunhlanzi uzothi le nkomo eziwayo zibikela lamakhosi kuphela hayi amathonga thina siphethe umzazela welokhosi hayi umqalo wendlela umqalo wendlela uyabona uzalo umzazi siphethe thina bakashembe ngikhuluma umuntu wakashembe mina oyisende la kashembe siphe umuntu osiphethe oyena ukhiye wethu umzazela kunjalo utshelwa yimina angithi ukuthi ngithini
asikwazi ukuzothi wena ubikela amakhosi sibikela umzazela abanikazi bethu ngokomsamo hayi ngoyenkolo ngikhuluma indaba manje yesibongo yakashembe angithi ayibona lonto njengoba kunebandla lamaNazaretha kusukuba khona umndeni wakashembe thina bakashembe umuntu owukhiye kakhulu kuthina umzazela omunye umuntu babonhlanzi uzothi ngiyakuzwa babonhlanzi wena njengelunga lomndeni uyayikhuluma lento kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi amakhosi wona akashembe kungabe nawo ayawuthintana umsamo noma wona ahamba nje ngokukuthandaza hayi amakhosi akashembe okancikile emsamo amakhosi akashembe okawugcina umsamo ngiyakhumbula inkosi yethu le uNyakuzulu lemulisa abantwana abantwana ba kwaqala kwamhlonyana kuqala lapha biza wona amakhehla omzazela abize bona osokhabzela omayikisa hayi ukuthandaza abantu kunendawo yawo ngesikhathi sakhona umsamo nendawo kunabantu abafika la esontweni abantu abafike nezitali ezintsha nje zokushintsha inkolo angazi bafuna inkolo yethi isindisweni asindisiwe mina mbanjwa usindiswa kanjani usagqoka ibhishu mina ngifuna ukwazi usindiswa kanjani manje ufaka isidwaba ngoba isidwaba esamathongo bathi babunhlanzi kunengoma ngiyayikhohle number 1 sesisindisiwe thina ngizokuphendula into engahluphi manje ukusindisa okusho ukuthini sesiphumile ezintweni ezimbi esazizenza sesayeka utshwala sayeba ubufebe sayeka umtshontsho sesiyakholwa kodwa ungasho lokuthi senjoba sisho kanjalo sekuchaza ukuthi manje sesilahle ugogo bethu ngoba njoba sikholwa sithunywe yibona ugogo bethu la sithunywe yibona omkhulu bethu bahleli la kuthina bahamba nathi manje uma uthi wena susindisiwe awusayigcina izomnaza zabantu abangasekho okwakho lokho okwakho wena nomndeni wakho lapha esontweni uvele sokuthina sikholela abantu abangasekho sithunywe yibona sigcinela bona izinto abayisholo abafika kuthina ngezibonakaliso abafika kuthina ngamaphupho yayibona into njengale nangemiyaleze ngoba khona umuntu manje okufika umuntu azokutshela nje manje ukuthi ngitshela ukuthi thona ngikutshela ukuthi enza ukuthi yayizwa lonto njengale sengichaza ukuthi ke mbanjwa futhi mina ngikufisa ukuthi abantu bakwenze ukuze umdedele mbani ngiyafisa ukuthi abantu abakholwa kuleli banda lomNazaretha okhokho babo ababengamfuni uShembe yebo ubaningi abantu abakholwa kuleli banda abambethwe imoya ingamfuni uShembe namhlanje kugcina sekunodungunyane esontweni babacelele mbanjwa intethelelo ngaphambi ukuthi uzungeza umdede awube nemali ukucelela ngoba kini uyazi kini ukuthi uShembe nani imthuka nina kini nanisindisiwe thina sikhule embanjwa sinezintwala sikhulu kwakunalento esasinabe sasithola kanzima saneihluthu kuthiwa uma wakashembe sasinenkinga safunda izikole thina yabo sisafunda nje o3 4 kwake sasinenkinga ngoba kwakuse ugqwa umNazaretha sikhulu manje sengisho ukuthi abantu bebaningi bamaNazaretha kodwa abayenza inhlamluko benzele imndeni yabo nabo bayazi ukuthi uShembe ababeshinta iningi bethu abanye uShembe wandisa abanye bethu uShembe ukuthi besithuka nathi ngeyihluthu bekhona ngayo yonke into engeyinhle ngoShembe ngamafuba onhlanzi uthi ababe nayo iminikelo yokubacelela intethelelo labo bantu labo ababengamfuzi intethelelo bonke abantu nami ngahamba nje kawunikela ngacela kuShembe ukuthi angixolele ukuthi wawungakaboni ngoba ngangamboni phela kubalekile mbanje ngoba egcineni esontweni uzovuka lokhokho wakho bese wena esontweni banjwa ube nodungunyana uyabona wenza izinto eziphambene esontweni mbukelo wempunga yesintu niyamuza babunhlanzi ugeqa amagula udla amaningi esakeni manje ngiyafisa ukuthi kubona bonke abantu ababukela impunga yesintu nabalalela izinkulumo zethu ngeke thina size la kule channel enkulu impunga yesintu sokhuluma into engekho lokho esikukhulumayo kuyikona kuukuphila kubantu labantu laba abazenza amakholo amakhulu balahla imsamo yasemakubo bahlale kakhulu enkolweni bathi izinto bazozenza enkolweni labo bantu banifundisa into engeyona umsamo uyinto yokuqala ngoba yonke into ozohamba uyoyenza esontweni ufuna uqala emsamo ufuna uqala emsamo uqala ubike akushiwo ukuthi umsamo uyinto yokuqala ukuthi sithi mkhulu kunoNkulunkulu cha kodwa nje ngokukhona umbhalo othi uNkulunkulu wakho oqala umzali wakho khombisa inhlonipho oqala kubazali bakhe ekhaya kuqala awukwazi futhi abazali ukubaphatha bezwe ngawe ngoba nakwena usuyakholwa hlonipha ukwenze konke ngenhlonipho ukhombisa ukuthi inkolo ilandelayo iyinkolo yenhlonipho umsamo njengoba sawo ungenisa umdedele
kubalekile ukuthi ekhaya ubike kuqala ubike lamathongo ukuthi uyahamba manje uyakwashembe uma usufika futhi nakhona kwaShembe ufika uzicwece phela ya mbanjwa okunye bengathanda ukuthi mbanjwa sikhulume angazi kodwa mhlambe singabe sikhulume kwenye ivideo malana nokugqoka ngibona ngathi isikhathi esincane ya kakhulukazi labo bhuti abafikayo umuntu meza kumdedele nani mbanjwa ngizocela ukuthi iziko nithi ukuhlehla kulona la ko 20 bani ngoba liyichilo kakhulu ngoba lapho kufana nomuntu uyoshisa impepho ufana nomuntu oxhumana nezinyanya nezidalwa abantu abathanda inhlamluko lapho manje ngathi obhuti nabo nje umakoti noma bese bancane ayikho lento ukuthi hayi umuganiwe cha umuntu nje akafunda ukuzila njengoba sekuqala nje sekuzongena umdedele umakoti abancane nabo bathi impela ukuthi qhela kubaba nobaba baqhele ya bese kuba khona lento engayisho namanje ebaleka kakhulu kunayo yonke yokuthi babike bacele nomakoti wakho mekwazi ukuthi mhlawumbe ngoba uthola umuntu sadonsa kubo atshele abantu bakuba bambikele ukuthi uyahamba uyakashembe njengoba sagana uma ukuthi akakwazi akabikele eganele khona ngoba yabomba nje umdedelo uza nento eziningi cha phela uNhlanzi ngifuna ukuthinta lephuzini lakho lokuthi ngoba umakoti uzothola ukuthi naye usadonsa kubo baningi vele umakoti abaganile kodwa uthola ukuthi inetwork enamandla asemakubo banemimoya uma benemimoya iningi labo uthola ukuthi aligananga nemimoya ikakhulukazi kule bandla likaShembe bathi babuNhlanzi ayiganisa imimoya la hayi abantu la angazi ukuthi yini abantu badidwa yini cha koyichilo mbanje uthi ube iNazaretha ungabe umuntu kamoya mina angikwazi ukukhuluma nomNazaretha yabona mina ukhuluma nami ngesonto kokuqala ngikuzolimi ngithi angeke ngikwazi ukuphendula isonto lomNazaretha isonto lemimoya imimoya mbanje iyaganiswa imimoya mbanje ayidala divorce imimoya mbanje ayibulala induku imimoya mbanje yasidala isichitho yes imimoya mbanje ayidala divorce abantwana abangabibikho qedile yabona manje asikwazi ukuthi sikhohlisa abantu ngoba sithi ngoba sesiyakholwa ngoba mina ngowakaShembe fanele ngikhohlisa abantu wena kube isinqumo sakho kodwa imimoya iyalungiswa imimoya iyaganiswa uyathanda uthanda ugcotshiwe kodwa imimoya iyaganiswa ngoba uma iganisile idivorce izoba khona induku izofa isichitho soba khona ekhaya nizohlala ngongezwana ngoba manje imoya lo makoti wakho nemoya yakho ayikaniswanga uyayibona lento njengale omunye umuntu uzothi ngiyakwazi mhlawumbe ukuthi ngiyinikelele okunje uba ngayiganisile nje ngiyinikelele uShembe ayiganise ngoko hayi akhambi kanjalo imoya isiko lasekhaya manje idalo zakini kunosiko fanele ulwenze uma ukuthi fanele umisele igobongo umisele igobongo kunjalo yizo lento nje kanjani ngiNazaretha uyiNazaretha wena abantu abamaNazaretha kahle abantu abambethe wena yibo fanele bakutshele ukuthi hayi mhlambe ke mntanami hayi thina ungahluphi ungayiganisi yethi imoya mntanami thina sakunika lo mkhwaya noma thina sakunika lo makoti ngaphandle makusho bona kodwa thina ngokwazi kwethu ngokuqonda kwethu ngokamoya imoya iyaganiswa imoya ibabulela abantu mbanjwa emasontweni hayi ngakaShembe kuphela einkonzweni zonke ngoba abantu umuntu unela ngakholwa mbanja bese imoya ishiya ngemuva angafuni ukwenza uhlelo lakhona ngoba imoya inohlelo lakhona kunjalo olidinga abantu futhi abayiqondayo imoya hayi ukuthi uzothi umuntu oganisa imoya uthatha umshumayeli noma umfundisi funa uthola umuntu okwazi ukuqonda noma umshumela kube umshumela owazi ukuqonda ngemoya yabo ngoba bakhona abashumela abangazi lutho ngembotho akazi lutho nomfundisi naye akazi lutho uyibukele nje uthi yabona sengisho ukuthi into ebalekile imoya abantu abayilungisi ngoba ekugcineni eyayidala inkinga ekhaya kakhulu wembukelo impunga yesintu uyabona njengoba ukholwa nje ukukholwa kwakho kukudida ikhanda imoya uthi wena ngeke uzilungise isazokubhuquzisa usazokuhluphe nasesontweni hayi usazokuthandaza umthandazo wakho ubone ukuthi awuyindawo uvinjwa yilabantu bakini ukukholwa angingakwenzi isiphukuphuku sangempela ungakwazi ukulandela izinto ekufanele ukuthi izilandele lungisa inkinga zakini ukuze mawufika enkolweni ukwazi ukukholwa kahle ubona unenhliziyo embi kangaka nje uyakholwa ilento yokuthi awuyilungisile into yakini lungisa izinto zakini kuqala ukuze nangaphakathi kuwena uzokwazi ukukhululeka iyeke inhliziyo noShembe ahlale kahle kuwena noShembe akwazi ukwembatha kahle ahlale kahle enhlizweni yakho ngoba manje bayaphebeza abantu bakini bayamphebeza manje uma uthi izinto akayilungisile hayi lo mntwana hayi uShembe athi ulethe isibusiso bathi hayi
ngoba wena izinto zakini usuyishiye emuva awubanakile isibusiso shembe sincike kubona ngoba noma ngasiletha athi inkosi kubusise bathi akho sibusiso la lo mntwana lo akasinakile akenzi lutho yabona ngoba manje egcineni yibo bawukhiye bala igazini kuwena ushembe umoya bona balaba gijima kuwena ngaphakathi yabona yabona nje ayikho into ebaluleke njenganokuthi noma abantu bekushumayeza kodwa inkulumo abakushumayeza ngayo bese uyithathe uyigodle bese uyimunyungu wena yabona labantu abahlala bekutshela ukuthi iziphiwo uma ukhonza kule bandla likaShembe azisebenzi bakutshela into engekho isiphiwo siyalungiswa imimoya iyalungiswa amathalente neziphiwo makusetshenziswa hayi fana umbuzo ukuthi pho i-keyboard iba khona kanje ngoba i-keyboard ngeke ishaya noma mina ngikwazi ukushaya akusona isiphiwo sami fana umbuzo ukuthi pho umshumeli kanti yini lenziwe lo beshaya u-keyboard lethu njengoba beshaya u-keyboard ngoba phela emthempeleni kulaba keyboard nokuhlabelela kunabantu bakho cha lesigubhu sinomuntu waso isigubhu ashaya noma imbuma ayifuthe khona umuntu okathi manje umuntu mekhuluma ngephi ukhuluma ngento ejule kakhulu futhi phuma into wena into uma ungayiqondi noma ungayazi iyeke ngabavala khuluma ngoShembe ukhulume ngaloko okwazi kunjalo musu ukugxeka abantu ngoba egcineni uzolimaza abantu baShembe ulimaza abantu uShembe abalande kude ubafaka wena umjovo ongawona bese kwelizayo bese uba nenkingi kuba labantu abaShembe into ungayazi umthetho lo angiqondi futhi angikwazi ukuphawula ngakho ngcono kubantu abakuqonda finish qedile baningi babunhlanza abantu esekudlalwe ngabo umuntu afike bandla umuntu usixoxa athi umuntu eyimina kwaba ukuthi nokuthi thola ukuthi into zakhe umuntu seziyabheda akuselula manje ukuthi abuyele emuva afika asho ukuthi nadlala ngami ngoba uyanihlonipha uyabona manje kubalekile ukuthi abantu singabatshela amanga abantu asibatshela iqiniso into ungayazi phuma kuyona futhi akuzona zonke izinto ezolungiswa ngenkolo ezinye izinto zidinga ukulungiswa ngendlela ekufanele zilungiswe ngayo akungathi umuntu uma kufunakala impande kuyena uthi wena akahamba cha nabo mbanje bangadlali ngenkolo bangadlali ngoShembe nabo isonto angabe into yokucasha kunabantu mbanje abangenesontweni umbondo la kayisonto ubalele izinto zakubo uyabona usezocasha ngoShembe kodwa uyazi abantu bakube ebusuku bakhuluma bathini ngoba bayambuleleka manje yabo uthothi naye uyesontweni akayili kokholwa ngoba ufuna kubantu uthi hayi mina ngihamba noShembe uyabona ngoba ubalekela isikhathi esiningi abantu abanjalo abathanda ukuphala izinto enjalo manje ephambene namathonga nenyanya abantu ababalekela izinto abatshelwa zona ebusuku ingane zize ishawe yistroke ingane iphelele umsebenzi ingane ilahlekelwe imendo ingane mfowethu kubhede zonke izinto aqinisele umzali egcineni uyazi ukuthi inkingi ilelekile abazali ngiyabacela mfowethu ukuthi akabalungisele ingane ethwele kanzima nje abazali abafuni ukulungisela ingane izinto manje abafuni ukukhuluma nezingane bakhuluma izinto eziyinhlambuluko phezulu ingane ihamba namathunzi uyabona lo nto njalo ucashe ngani ngesonto uyabona isingazife nje ngempela mzali ingane ngoba naku wena uthi wena uyakholwa baqinisela mba singazife ngempela ingane yakhe singazifeyili ingane yakhe singazibuye emendweni ngoba naku wena uthi uyakholwa ufuna ukulungisa izinto ekubalekile ukuthi zilungise awufuni ukulungisa imimoya awufuni ukutshela ingane isibongo sayo ukuthi ingane le wena waka into efanele ikhulume le umzali ngoba isikhathi esiningi lapha eNazaretheni izingane eziningi zithola amacala abazali kunjalo zinawo amacala azo kodwa abazali abakufuni ukukhuluma iqiniso uyabona phela nje yesontweni mithi ingane noma ingane ithi hamba unikela ngoba ugqibani akafuni kuvele uxwayi lakhe ekugcineni ingane noma ngabe thiwa siyalotsholwa noma sikhethiwe noma sekunjani imbanje egcineni kuhliphike noma ithi yasebenza ingane imali ayiboni abazali abakhuluma iqiniso einganeni abazali abenza inhlambuluko einganeni abazali ababe neqiniso ukuze ingane mbanje ukuze nazo zithokoze noma bengasekho zikwazi balungisela izinto ngoba izinto eziningi zivela umuntu engasekho egcineni hayi bantwana bami kwakunje uyabona lo nto njengani ayi bakunhlanza mbanje asiyiphethe lembenke hayi siyathokoza sazolakhe lenye ithuba sike nje sizongena futhi siphinde sikhumbuzise futhi abantu mayelana nomdedele okuwukuthi uma ke sebeya kongenisa umdedele kufanele bagqoke kanjani abantu bangagqoka amalegini lapha awagqoka amalegini lapha umuntu angagqoki ama-tight lapha kugqokwa ngokudhlonipha insizwa zingagqoka ama-vest ngagqoka izikipa ezinemkhono emfishane
muyinsizwa ugqoke ngathi uyekhweni Yeah. hlonipheke ngoba le ndawo yakuyona indawo enkulu, indawo ehloniphekile. Nawe uhamba nabantu abakhulu, uhamba nabantu abahloniphekile. Sizobuya ke mhlawumbe bonhlanzi sakhe ithuba sibakhumbuzisa abantu ngoba uma kongenisa umdedele akuya abantu abamaNazaretha kuphela. Yeah. Kodwa kuyaya Umhlaba wonke umuntu osuke nentshisekelo esifikile kuyena ngaphakathi ukuthi engathi angahamba ayongenisa umdedele. Nababukelayo ke la kwempunga yesintu baningi abafundayo einkulumeni esizikhulumayo. Abantu abaningi ke bake bathi thina siphikisa imithetho kaShembe uma siluleka abantu ngeqiniso lesibaluleka ngalo. Musana ukuthatha inkolo niyenze ithuluzi layo yonke inkinga obhekene nayo. Ulenza ithuluzi yenkinga yakini emsamo ekufuza ngabe nilungise emsamo. Leyo nkinga ningayo koyicelela kuShembe ukuthi uma seniyilungise ekhaya ayilungi kwazi ukwenzeka. Makunenhlambuluko yakini edinga umndeni wakho awukwazi ukuthi uzothatha imbuzi wena uthi uyonikela kwaShembe kube ukuthi sekuphelile. Unganikela kwaShembe ngawo leyo mbuzi ukuthi uShembe awuhlanganise umndeni yenziwe leyo nhlambuluko emoyeni ukuze nani uma seniyenze enyameni ikwazi ukuthi ibe impumelelo. Yonke into ohamba uyoyicelela enkolweni kufuna uhambe uyiphothule ekhaya. Njengoba uShembe ekwazi ukuhlanganisa egananeni kwethu sihlanganise bese aphinda sibekele umthetho ukuthi asambe ke manje semakhaya sokuphetha konke lokho. Kubalekile ukuthi ke nazo zonke izinto ezithinta imisamo yethu asithi masizinikelele bese sazi ukuthi soziphothula emsamo yasemakithi. Kungabe ukuthi thina sicabanga ukuthi yonke into sizoyenza esontweni bese kube ukuthi siphelele esontweni. Akuhambi kanjalo. Kodwa imfundiso ezifana nalezo zizeleze lezo mfundiso zamampunge azifundisi iqiniso. Iqiniso lithi uma uzonikele esontweni hamba phela uye nasekhaya ufike nakhona wenze ngendlela yasemsamo wakini. Usuqedile manje unikele ekhaya kube khona nesithebe phela. Kunjalo. Usubuya unikela bamayini bazodlala. Usuhlula nawo wosinyama nje manje ubamba nongamajubi inkukhu. Yabona ngoba manje uyanikela esontweni ekhaya bamayana abantu ohamba nabo. Ngoba isithebe ngeke usenze phela lapha ekhaya. Kunjalo. Isithebe thina singasenza kaShembe hayi wena uzokholwa wena kaShembe. Wena uyiNazaretha kufuna uqonde ukuthi wena uyilunga lebandla awulona ilunga lomndeni. Kunezinto zakho okufanele uzenze ekhaya, izinto zakho kufanele uzenze esontweni. Lokho ukuhlukanisa ukuze uzazi manje khona umuntu ofika abe yiNazaretha agcine ufuna ukuba uShembe. Kodwa phela uma ngithatha ukudla ngonikela sengibaphila abantu bakithi. Akhambe kanjani. Ukunikela ukupha ukudla usuyifunela icelela isibusiso uNkulunkulu ukuthi akukhumbule makumaya abantu bebonga bebonga lapho uyasithola isibusiso intokazi yakhaya awupha abantu bakini. Ngiyayithanda lebo bonhlanzi yokubavezela abantu ukuthi lapha eNazaretha thini ke enkolweni esikhonza kuyona akukhona emakithi. Ngibona bakaShembe. Ufuna nawe ke wenza amasiko uyiqonde into ukuthi kunebandla kunomndeni. Kunjalo. Lonto nje imili uyathanda awuthandi kunomndeni kunebandla. Ngoba ngisho nina bakwaShembe kunenkolo kuphinde kube nomndeni. Bukuhlukene. Ingakho umuntu wena muhamba ngeindlela acabanga ukuthi fanele uhambe njengayo. Mina kufani mina lento isegazini kimi noma ngaqomunaza noma ngaqokwa wakaShembe. Kunjalo. Umbuso Shembe. Angithi ayibona lonto. Sengisho ukuthi ekugcineni abantu akufuna ukuthi bayiqonde lonto. Kakhulukazi futhi abesilisa. Kuncane ngala komama ukuhlupha. Ingala kakhulukazi abantu besilisa. Baningi bona babunhlanzi abantu abakhonza ukaShembe. Abazibona sebebakhulu bazibacabanga ukuthi sebeyizinto ezinkulu kwaShembe. Hayi. Kanti bonke abantu lapha kwaShembe uyikhohlisa into engekho le. Uyabona noma ungazibona ukuthi umkhulu kwaShembe kodwa umkhulu ngaphezulu kwabantu bakaShembe. Ngeke. Abantu bakaShembe bakhulu kakhulu. Thina shisa impepho wena uyathandaza. Nqamla juqu lo. Mina masikhuleka ngiyakhuleka bonhlanzi umuntu ngomathabzo lodonso onyathikazi onhliziyo sokhabzela omzazelo kwaqaqaqa umtsheni ombula mbapha bathi uthini umzukulu wethu wena uzothini babizo sifehla abakwazi osifehla abakwazi umza sengisho ukuthi ufuna uqonde ungalinge nje mhlawumbe ngokuthi kunezinto ezikhona la ekhaya izinto zikudide kunomndeni kunebandla uma ilunga lebandla hamba njengomuntu oyilunga lebandla uyayibona lonto ugcine la futhi ugcina izinto zabantu bakini kakhulu esontweni into oyiyele uyolungisa izinto ulungisa umsamo wakini.
Uyayizwa lichazela lonto ikwenza ukuthi egcina abantu akini bathokoze manje egcineni khona umuntu ogcina sokuthi uhlangana nomuntu okuthiwa hayi nalo wakashembe ungazi lo muntu futhi uyayiqonda into abantu abangasekho usho ukuthi uthuka abantu bakubo uyabathuka labantu bakubo njengoba eyibiza ngalesibongo engasona yabona baningi ngoba uqala lapho namanje ukuthi umuntu aloke ebalela into zakuba agcine sithi wakashembe manje lapho uthuka ogogo bakho uthuka omalume bakho uthuka ubaba bakho uthuka ngisho umkhulu bakho ngoba egcineni lapho uyokholwa asingabe bakhulu esontweni asibe bakhulu emakithi baqinisile manje lapha enkolweni kaShembe akukhona emakithi akukhona kini akukhona emakithi noma sithiwe siyazibona sibakhulu kanjani asibe bakhulu emakithi kunabantu bakhona kwaShembe asikho futhi bakhulu ngaphezulu kwabo umndeni ibona bakhulu hayi thina ngoba manje bamkhulu kini ungazoba mkhulu la enkolweni kaShembe uzubukele phansi abantu bakhona kwaShembe ngoba nakusi uzibona ukuthi umkhulu ikina lihambe phambili ukhohle inkolo ukuthi iyona ozoyibeka phambili enkolweni uzokhonzela abantu yebo uma usuqedile ukukhonza buyele emuva kini uhamba olungisa inkinga zakini uhamba ogeza okhokho bakho ubanikelele nakhona ekhaya ubasibaya sakini wakoguqa kini wakhe izindlu zabantu badala bakini baboguqa izindlu zakogogo basifuna isibaya abantu abadala sabo yini oyisontayo ungekho uguqa kini kakhokho wakho yini oyisontayo indlu kagogo ayikho yini oyisontayo ngempela ngoba usuzumkhulu impela enkolweni kodwa manje kini emuva yonke into eyisisekelo sakho noShembe akhuluma ngayo ayikho asingabike bakhulu enkolweni sikhohlwa emakhaya asibuyele emakhaya sifike sibe bakhulu khona sazi ukuthi amathongo ethu iwona sithuma kwaShembe ukuthi sowakhonzela asisile ukuzosikhonzela thina lento eseyenzeka manje ukuthi abantu sebefuna ukuba bakhulu esontweni abantu sebefuna ukubukwa manje esontweni lobunhlanga njengoba kuJuly nje abantu bacanga ukuthi baya picnic phatha namakhula box Amiyiwe kwi-occasion lapha kokhonza uNkulunkulu lapha nakohlushekwa ngolimi abantu abangazi njengoba ubaba uNhlanga kade ekhuluma ukuthi iziko lingaseqiwa uma ulinda ila yonke into eyigugu kwena uyithanda ukulisha yona ngoba lapha kufanele noma ngabe unemali engana noma uhamba enhlobone emoto noma ngabe kuthi uhlalaphi umphefumulo awuhambi kanjalo lapho uyohluphekela abantu bakini ufuna lapho umubo ufana nomakoti uzila into eziningi futhi ungahambi ungena kubantu kunabantu akade bayilahlelwa mbani ubone lo ukuthi akusekho lutho kuyena manje uhamba ungena kubantu bakufundisa into engayona hamba wedwa nemini noShembe wakho nginephutha mhlambe uma ngiziphathela umbhede lapha ne-TV yami kanti uyapi manje uya picnic cha phela mina isimo siyangivuma ukuthi asikuvume lapha ku picnic noma lapha kini lapha uyela imphefumulo lapha siyela usizi lapha siyela abantu basemakhaya abahambe behlupheka basesigonzo usiza baboshiwe siyela okhokho nokhokhokazi siyela omkhulu nogogo siyela usizi lapha inkolo yosizi la yona inkolo emnandi le yabona umuntu ngambona eseqala ukujwayela kaShembe ehlale ejabula mina ngizibuza ukuthi ngoba ayikho into emnandi ngoba iNazaretha ayikho neyodwa into emnandi eNazarethini ungaqala wena usujwayela uzizwe ngathi kumnandi fanele uzibuza ukuthi engabe lengilo saphuma namhla ubhabhatisa sisekhona yini umNazaretha ongcwele usakhona nini ngaphakathi ngoba abantu abaningi bale mina ngibona umuntu useyiqimbele ngoba uzombamba ngani wena mbanjwa ngendlela ahamba ngayo kokuqala nje ube umuntu oyiqhalaqhala kakhulu abe umuntu owazi kakhulu abe umuntu futhi ungakhokheleki kodwa mawumbuza ngekubo akazi lutho kodwa muthi uma ekhuluma ngoShembe wazi konke uzodlula ngisho amakhosi uzodlula ngisho abantu bakhona kwaShembe kodwa umbuza ngekubo uzokutshela ukuthi uShembe zalo masithembe thina sikwazi uShembe wayekhona emandulo umhlaba useyiphalish yabo manje muzositshela thina ukuthi uShembe zalo masithe thina sabantu bakamoya asikhuluma indaba wena ukhuluma inyama thina sikhuluma uShembe ukuthi uShembe wayekhona emandulo umhlaba useyiphalish unguye uyadlala wena uSomandla lo wayekhona emandulo wena ukhuluma indaba ukuthi uyabona manje le nto ijule ngaphezulu kokuqabanga nangokuqonda komuntu akuyona into yokukhulunywa abantu nje ingakho lento uma sikhuluma fanele ube umuntu uqala ube umuntu kamoya ube umuntu uqala okwaziyo futhi nokuqonda ngezinto zikamoya ngempela ngokuphelele
wayikhuluma into yakashembe uzoyikhuluma ngenyama uyikhulume ibuthe lo muntu uyayikhuluma nje lento nokujula okuphuphile baningi abantu uShembe wayekhona emandulo mbanja umhlaba useyiphalish yabona uzokubona phi lokho izulu nje liphezulu phethwe nguye umhlaba nje obuke la uphethwe nguye manje masingangena eTexini sivele ingozi uthi aweshembe kunjalo kuyayishola kona emthambeni yakho ukuthi ngempela umnikazi omhlaba uShembe vele ingozi manje uzoyikhala noma ngathi uyasota noma usonti noma ngabe kuthune unja uzoza umuntu ethi aweshembe manje uma uyezulwini zomfica uShembe ukhona manje mase uthi lowo muntu wena uyazala uShembe akazali wayekhona uhlale khona yabona Baba uNhlanzi eyimbanje asingasawageqa amagoli Baba uNhlanzi kunemikhiqizo konhlanzi mbanje ebalekelelayo abantu mbanje ebasizayo nje kakhulu ezintweni eziningi mbanje iziwasho zamathunzi nezimoya njalo njalo nensipho zikhona mbanje neyiwasho zikhona kuningi nje mbanjwa nento zokudetoxa abafisa ukudetoxa isiwasho sezingane abafuna ukuchatha izingane uma ingane isincane bayichathe bakwazi ukuthi ingane ingahlali ithuka ngoba abantu abasayikhipha inyoni enganeni mbanjwa angazi ukuthi kwenze njani abantu phela sebaba abantu banamhlanje ingane ibone nje lengane lidinga ukuchathwa khona iwasho zezingane khona zabantu abadala zemoya zokuthandeka anhla ziningi nesamathunzi zikhona insipho ihamba nazo ikhona kuya nokuthi unamalini usifile lo mali sikwenzele ikhombe yalo nkinga obhekene nazo imikhiqizo ikhona ihlala ikhona nje ihlala ilayishiwe siyakhuluma ngenani eceleni ke uhlala kude siyakuphosela ngophep museduze siyakudeliver buke lo mpunga yesintu le number ozibonayo la screen sakho zilozivela kancane ezakho Baba uNhlanzi uma ukuthi khona eminye imikhiqizo oyidingayo noma ufisa akuhlahlele ezintweni ezithile mhlambe ofisa ukuzazi ngendaba yakwaShembe nanokuthi mhlawumbe ufuna ukunikela ungenza kanjani ungamthinta Baba uNhlanzi uzokwazi na ukuthi akulekelele akuchushise ukuthi basesimene esinjani hamba uyonikela ndlelani leyo ndlela nje ozobona ufisa ukucaciseleka kuyona uzokwazi ukukulekelela nemikhiqizo ke njengoba eseshilo iyatholakala ngokuthi ushayele zona le nombolo lezi asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga